Sanibonani babukele emakhalo enhleli nayo inkosenhlwa kaMdletho vanilla chocolate strawberry and cream sadla sekati uMakhotho Olimba bafethu ke naniyaza ngaze ngahamba ngedwa ke hamba nesifashi sethu ke before ngihlawule mkhamba ngibole kusona cene ekhasini lethu la kumsindo ku Facebook no like no share no subscribe no comment abafethu mokhona umntwana nimazi one talent eli showcase mlethela simveze on silver screen silikhethi iphele emasini 100% set kanye nawe nami sakanye naye sawubona futhi njani Mfethu kuhamba kahle. Hayi kuyaphileka mntaba engifisa ukwazi ubani wakabani yini ekulethela ekhaya lethu lomsindo namhlanje. Mfethu into engayisho ukuthi igama lami lomculo nguSB Ntwana kaShoni elangempela ngosihle kwaKabhengu ngihlala endaweni yaseNtshanga. Ngomuntu okhulele khona eNtshanga eHlanzeni yabo esikhelekehleni indawo nje mfethu eyamakhaya yabo. Ila ngikhulele khona kwabasobo ukuthi ekhaya siyamova simuvela ngaphezulu but khona endaweni eNtshanga yabo khona indawo kuthiwa iState Town yabo samuvela khona ke ila engagcina sengiqala khona lento music. Ngiyakuzwa mina SB manje ngifisa ukwazi ke SB na ke luhlobo lomculo olwenzayo mfethu. Uhlobo lomculo engilenzayo ngenza afro pop manje but eqaleni ngaqala ngo-2011 kwaba ukuthi kwasedume kakhulu umculo lo ekasi rap yabo izinto kanjalo ama trap yabo izinto kanjalo. Ngaqala ngo-2011 ngisipana namajita amaningi oLegend omsihlo maningi kakhulu nje nawe namafethu base Pound yabo saphusha nabo kwaba ukuthi igame manje isiqala ukushintsha yabo. So into ebalekile njengomuntu balekile ukuthi ube nalento leyo ukuthi ube nabantu obukela kubona njengoba uba nabantu obukela kubona kube ukuthi nawe ngokwakho uhlala ukhula njalo yabo. So ngagcina ke sengicula yona ke afro pop yabo le ngisayenza namanje. Ngiyakuzwa mina SB mfethu lokho kushoyo kusho kwena futhi kuphuma kwena ngifisa ukwazi umuphi lo muntu adubukela kuyena mfethu enza izinto nawe athi mase cha ngifani naleli artist mina ngingafika phambili. Okay ngicela ukubuza ukuthi mhlambe ngisho mhlambe for okwamanje ukuthi uba ngibuyela ke noma ekuqaleni. Mfethu ngasho wathi usaqala noma ngasho kwamanje ukuthi ubani obukela kuyena ugqugquzeli ukuthi ibe la ukhona namhlanje. Alright kusho ukuthi into engayisho ukuthi ngisaqala bengibuyela kula futhi bekase rap obhuto omdala ozakwe oDuncan omthinayo yangiCannibal baningi kakhulu mfethu makuthiwa ngiyababala but manje abantu abangenza ukuthi ngigcine ngifika la ngikhona for iAfro pop yabo Inkabe Nation omdudozi bonke laba bonke nje lawa abazwa abasha Afro pop omnqobe yazo oBhiqwana yabo ibona abantu engathi bake bangilekelela kakhulu ukuthi ngibe la ngikhona njengamanje. Ngifisa ukwazi ke mina ke yiliphi artist wena ngokwakho ofisa ukuthi usebenze nalo nje mntaba. Engakusho nje mfethu awuyena ubhuti omdala uBig Zulu. Ngiyafisa ukusebenza naye, ngiyafisa ukusebenza noLwandle Nkulu. Nje baningi. Athi usuyasibekela SB izathu sakho kungani ufuna ukusebenza nobhuti omdala kangaka Inkabe? Into engakutshela yona ukuthi kuningi engifundile kena. Kuningi engifundile ngisacela ikase rap namanje yabo. So kokunye okuyiphupho lami ukuthi ngisebenze naye yabo. And ngiyafisa ukuthi umculo wami nami ugcine ufikele kuyena. Ngiyazi ukuthi mhlambe uma ungafika kuyena ngakhona mhlambe into angakwazi ungisiza ngayo noma mhlambe ngaphandle mhlambe ngibe ngaphansi kwelebuli but kodwa ngineshoyo ukuthi mengeza umculo wami ngakhona lento le angafisa ukusiza ngayo. Ikhona iminyaka evalekile kodwa engavuleka. Bafu. Ngiyakuzwa mina mntaba Inkabe Nation yayibuka nawo lento mfethu ungasabi. Bafethu ngisathi shu edolo mangibuye ngisahleli naye isivashi sethu ngakho ngisaqhuma bathatha. Angiphinde nginamukele babukele emakhaya sahleli nonkosenhle kaMdletho vanilla chocolate strawberry and cream sadla sekati uMakhotho Olimba bafethu wena niyaza ngaze ngahamba ngedwa ke ngihamba nesivakashi sethu ke before ngihlabele ngigama ngibole kusona cane ekhasini lethu la kumsindo ku Facebook no like no share no comment no subscribe bafethu ungakhohlwa ke bakhona uNtomazi one talent eli showcase mlethela simveze on silver screen silikhethi iphele emasini 100% set kanye nawe nami ngisakanye naye sekuphinde ngabuya bhuti wami. Mfethu. Usakahle? Kusaphileka. Nami ngisaphila.
engifisa ukwazi ke la Mntababa ibapha abantu osuke wathi ukusebenza nabo kule ndima mfethu yomculo okuyona. Abantu engeke ngasebenza nabo ngeke ngasebenza namanye amajita angasekhaya umsihlo olegend oSP Kroko onhlalo oSuper baningi kakhulu but bese crew kahle kahle Sure. yeah bese o 3 pound bethu sibaningi sisebenza kwaba sobo ukuthi khona nabanye abafethu engeke ngasebenza nabo basihamba still o binder ontux yabo yeah baningi abafethu engeke ngasebenza nabo and futhi into engayisho kuningi engifundile kubona yabo sasebenzisana kahle namanje futhi sayibambile. Ngiyakuzwa mina bhuti umdala. Manje akusho ukusebenza kwakho nabo benisebenzisana kanjani? Benihloniphana, benithembana, kusiza kanjani ukuthembana mfethu? Into engayisho ukuthi besihloniphana. Abaningi eRupandi bekuba ukuthi bebe badala kunami yabo. Mfethu. Yeah bebe badala kunami kodwa abakaze baliveza lo side ukuthi yazi ngwavele lo ingane yabo sokhuluma noma kanjani noma senze into zakhe noma kanjani yabo yonke into ebengiyicela bebengenzela ngendlela engiyicela ngayo yabo and ukuhloniphana kubaleke kakhulu mfethu kubaleke kakhulu ngoba emini iminyango ivula ikona cha bethu uyahlonipha awuze ngekhava ukuthi okay ncane lo othi ngiphinde noma kanjani ngidlule kena yabo kubaleke kakhulu nje mfethu. Ngiyakuzwa mina SP mfethu ngikuzwa kahle kamhlophe. Manje ithi sengifisa ukuyazi ke la ikuphi wena mfethu osukutholile ngomculo wakho nje mfethu? Esengeke ngakuthola akukho khulu kakhulu but sezikhona izinto ezenzekile ngabona cha manje akusafani seqaleni. Yeah ngoba kahle mina njengamanje ngomuntu oshutha music video kakhulu yabo ama music video ama promo yabo ama visual yeah mfethu into engayisho ukuthi ikhona nje ivideo engisengayikhipha music video osuke wahamba kakhulu ku YouTube ngoba nje mangicabanga manje nje mhlambe usuko kahlahle uko 67k yeah iyona video yami eke yahamba kakhulu kona wonke ama video engingawashutha yeah ade bekusiza ke lapho mfethu bekubani abantu ade uxhumana nabo noma uhlala nabo noma labo sebenza nabo egroupini nonke? Yeah ibona laba ngisebenza nami egroupini but umuntu ade ngishutha video kakhulu bekuba umsihlo mesoba uSuper kuba legend yeah mesoba umfethu omdala ethu usiboniso Bhengu yeah ileyo bantu bengisebenzela kuma video. Ngiyaqani nokuyifoma mfethu le group yini? Le group kahle anginalo ulwazi kahle ngoba nami ngifike isiveli sikhona yeah isiveli sikhona and sebekhona nabantu abakuyona yabo but kodwa nje usebenzile nje isikhathi usihlalile nawe hayi sengihlale kakhulu mfethu anganothi unyaka wesingaki lo sengihlalile kakhulu nolova and yonke into ibe right namanje sa right futhi nibambisene yonke into right. Manje songithatha ungibeka Mntababa iziphi indawo kufise ukuthi uzibonakalise kuzona nje mfethu ubuciko bakho lobonabo? Engakusho ukuthi kahle isifiso sami isifiso sami nje mfethu ukwazi yonke indawo yeah ukwazi yonke indawo and nokuthi ngifisa ukuthi umculo wami uphilisa abantu bayo yonke indawo abakhona nje mfethu yabo ingabe sobo ukuthi njoba ngenza umculo weAfropop mhlambe ngicula ngesiZulu bakhona nabanye mhlambe abangawona amaZulu but abawuthanda lo mculo esiwenzayo yabo so kwesifiso sami nje ukuthi ngaziwe nje yonke indawo. Ngiyakuzwa uzokwazi yonke indawo sisithatha sibeka nababukeli ingoma zakho ijule ngani isikhathi sazo? Engakusho ingoma zami zikhuluma kakhulu ngothando yeah ikhuluma kakhulu ngothando zikhuluma ngempilo zikhuluma ngokuthi kumele wenze njani ukuze izinto zilunge yabo yeah izinto ekanjalo nje mfethu. Ngiyakuzwa Mntababa bengoma zakho khuluma ngothando futhi ungichazela kabanzi lento yakho bafethu cebe ushiwe noma ngibuye ngisahleli nayo lenkabe ngivashele ngakho ngithi aqom bathatha. Angiphinde nginamukele babukele emakhansi ahleli noNkosanhlo kwaMdlethu Vanilla Chocolate Strawberry and Cream sadla sekati uMakhotha Olimba bafethu nani niyazi kangaze kahamba ngedwa ngihamba nesifashi sethu ke esibalekile before ngihlawule emgama ngibuyele kusona cela unekhathini lethu lakumsindo ku Facebook no like no share no comment no subscribe makhona wakini omaziyo ene talent elimnca mlethela simveze on silver screen asilikhethi iphele emasini 100% esithek kanye nawe nami ngisakanye naye mfowethu sengiphinde ngangena engifisa ukwazi la kukodwa ke Mntababa ibaphi abantu
abakuxhasa ngalento yenzayo? Abantu abaye bangixhasa iwona amajita ase-Waterpound mase kuba abanye abafethu o-Skytrapper amajita okade eproduce uproducer Hlahla ya uproducer uBeatmaker wenza yonke into yabo ya umsihlo nabanye abafethu ke base Cliffdale ethu uMr Wathi oMapero yabo amagama abo nje asemculeni abantu athi ngisebenzisana nabo ya mase kuba ulegend ungisize kakhulu mfethu ngoba ezinye izinto bengisizo yena nabo mhlambe mangifuna ukwenza into ethile angichazele senziwa kanjani futhi uma ukuthi ngiyabona ukuthi izongihlula ukuyenza ubengisiza la angisethisa leyo nto leyo kube ukuthi into egcina ilungile ngicela ifinyelele la ngifuna ifike khona manje ke mfethu ke ngiyakuzwa ke mina SB angithathe ke ungibeke ekhaya bazizwe kanjani ngomculo wenzayo bayakuseka noma bayawugxeka lo mculo engakusho ukuthi ngithathi ngisaqala yabo kwaba lento yokuthi hayi usangena mhlambe umngane noma mhlambe yabo ya beko bezinto kanjalo ekhaya baqale ungithatha serious sengiqala ukushutha music video wami oqala ya sengenza into abakwazi ukuthi bayibuke kanje bathi ilento asuke eyoyenza kahle yabo and namanye ama video mhlambe sikishots izeni yabo sengibakhombisa ke baqale beze nabantu bejabula baqala lapho ukuthatha serious yabo and ukuthi ngicabanga ulonyaka ophelile ngaye ngasakmitha la ekhaya kwiKwaNkhethe umsindo ngoba kwathiwa asifake ama link ama videos ya ngasakmitha ivideo yami kwaba ukuthi iyadlala yabo kwaba mayidlala ngezwe ngabantu nje bethi yabo bengiWhatsApp bengifonela kasibuka ivideo yakho kanje yabo and lokho kumina kwaba into enkulu kakhulu nasekhaya ke bayibona ke vele kwaba ukuthi cha sebeyayibona ke lento le ebengihlezi ngizabalaza ngifuna ukuthi cha yenzeke kwaphoqa ukuthi bakuseke bakudedele ulenze ikhono lakho Mtaba yeah mfowethu ngiyakuzwa manje Mtaba ke yipi umyalezo ongawudlulisela ubhuti omdala uBig Zulu noma kuNkabination nje engakusho nje kubhuti omdala ukuthi cha ngikhona and ngiyafisa ukuhlangana naye ngiyafisa nje ukhuluma naye khona izinto engiye ngifise ukuyikhuluma naye yabo phela ukuthi ngisashawela lento ukuthi angazi mhlawumbe ukuthi ngiyenza kanjani ukuze ngixhumane naye yabo ngifinyelele eduze kwayo ya ngoba ezinye izinto futhi ezeza ngisiza bengiye ngenze ama cover engoma zabo ama remake yabo kanjalo ya ngenze wona ngishutha ama video ngibatheke kanjalo balike ba comment yabo nalokho kumina behlaka ngiduduzela ukuthi cha shuthi lento le ngiyenzayo yabo ikhona la eyakhona ya mfethu engakusho nje ukuthi ngiyafisa ukuhlangana naye ngiyafisa ukusebenza naye kakhulu hayi mfowethu nawe yazi kasikho isikhathi esingafiki mina nawubukela amakhabi sisilindele ukuthi usize ukuzizwisa nje ukuthi uphetheni la ephimbweni bese sizwise nomucu omncane nje alright sikushuthi singibo engasho ukuthi sana sami bengifisa na ukwenzela something inkingo uyaza nalutho hlaleka kuze kushonela sana sami bengifisa na ukwenzela something inkingo uyaza nalutho hlaleka kuze kushonela wena sana sami baby ngifuna siyophola wena sana sami baby ngifuna soyithola wena sana sami baby ngifuna siyophola wena sana sami baby ngifuna soyithola ngabe amanye ngcwele mfana lethu uyahamba uyakhuphuka nephimbo unalo mfethu umdala wakupha kumele usebenzise isikhathi sisekhona mfethu manje ke asikho isikhathi esingafiki ngiyabonga ukuthi ungiculele nabukeli bazwile emakhaya bawujabulela umculo wakho mfethu ngicabanga ukuthi ngithi shwi edolo mangibuye sengisahleli nayo lensepha bafethu kawo ngithaquma bathatha Angiphinde nginamukele babukele emakhaya sahleli noNkosenhle mfoka Mdletshe Vanilla Chocolate Strawberry Dream sendla sekato makhothwa uli mina niyaze bafethu angikaze ngahamba ngedwa ngihamba nesifashi sethu before ngihlawule mkangibole kusocela ekhasini lethu la kumsindo ku Facebook no like no share no comment abafethu khona Ntomaziyo ne talent eli showcase mlethela simveze on silver screen silikhethi phele emasini 100% kanye nawe nami ngisaka kanye naye mfethu sengikanje
engifisa ukwazi la noma ukutshela ababukeli emakhaya iziphi inkinga mfethu okwabhekana nazo kule industry okuyona. Okay, inkinga esesabhekana nazo ukuthi bekuye kwenziwe mhlambe uzenzwa i-event. Ya, mawenza i-event mhlambe yenziwa abantu abasaziyo vele, yabo. Benza i-event abasitshela yabo. Okay, zama ukubaxhuma sibuze ukuthi mfethu singena njani ukuthi nasikwazi ukuperforma lapha yabo. Kube ukuthi hayi bathi hayi akunankinga mfethu singayazi ukuperforma bosifakela napho. Yabo. Okay, hayi silindeke nathi yabo. Silinde mfethu sibhizi ngala siyasho nathi uthi hayi khona i-event ezayo kanje yabo. Siyasiza lapho nalapho yabo. Kuthi mase kuphuma i-poster. Mase kuphuma i-poster hayi mfethu. Ngithi ngiyibheka cha hayibo angekho yabo. Mangibuyela kuyena mhlawumbe umjita ngibuza ukuthi hayi mfethu wangithembisa into kanje manje mangithi ngiyabheka angiboni lutho yabo. Kube ukuthi aqhame mhlawumbe nesitory sokuthi hayi mhlawumbe i-poster igcina ingenziwa ngoyena yenziwa mhlawumbe omunye umuntu asendaweni ukuthi kusho case ukuthi uzosho umuntu engamazi yabo. Mesho umuntu engamazi sewuba ukuthi ngithi hayi alright mfethu mawusho kanjalo mina ngazi wena bengikhulume nawe ngoba ngibona ukuthi nawe unesandla kule event ezobe ikhona yabo. Hayi sikhulume kanjalo ifike usule event sambe sithi so perform lapho mase so performa angisasekho kule lapho shuthi mele sheshe sifike for i-open mic yabo. Okay, sambe masifika lapha ya sibhalise kamnandi yonke into ibe right yabo. Qala perform mase kumele siperform yabo. Bethi hayi asiyesilinde kancane basafuna ukufaka usibanibani mhlambe basho abantu asebenegama elingcono kunathi yabo. Basho lowo bantu lapho hayi sirelaxe ngona nathi vele siyabazi abanye babo labo bantu yabo. Sirelaxe kube ukuthi hayi silesi imxina manje siyabona uthi ikhathi ziyahamba ikhathi and futhi isikhathi siningi ama-event asihamba besihamba ama-event akohamba Steli, Cliffdale yabo nawe ezinye indawo nje mfethu. Sure. Ya kube ukuthi kuzomela sisuke ku-event sigibele sibuyele emakhaya nathi yabo. Into yokuqala besigibela ama-taxi ayahlupha ayaphela mfethu yabo. Kube ukuthi sigcine sibaxina abafethu kube ukuthi ugcina usuperforma mfethu ungasekho lapho nawe ngenxa usikade ulindisiwe and mozama ukukhuluma nawo so bengathi manje uyabaxina into kanjalo kwabangele. Yeah. So kwamanye ama-event besigcina siperforma kwamanye sigcina nje mfethu sibonile thina ukuthi yabo la ngesangena ngona sivele sihambe yabo. Vest decide ukuthi okay bafethu lento ngiyesenzeka asiphumeni kanje yabo. Hayi khamba isikhathi bagcine abanye sebesixhuma thina yabo. Sebesho ukuthi okay mfethu ngizokwenza i-event kanje ngosolo ukuthi uzoba kanjani yabo. Ya kube ukuthi cha hayi siyasho ukuthi hayi asinankinga mfethu ungasifaka sikhona lapho yabo. Vele bekwa abantu abasondelene nathi yabo. Ungekho mali abasinika wona vele yabo. Ya sifike siperform kube right lapho nama ama-event emenziwa ngasekhaya mhlambe sitshele ukuthi hayi khona i-event mhlambe kusasa yabo. Bengazi lutho yabo ngenxa yokuthi lento umculo ngiyethanda yabo. Ya ngenza ngothando mfethu ngishone khona mangifika lapha ngibhalise kamnandi ngiperforme bajabula abantu kwesinye isikhathi baze bathi mhlambe angiphinde ingoma noma ngiphinde ukuperforma ngifakeni mfethu. Hayi siperforme kamnandi kube right mfethu but inkinga mfethu biqala mawukuthi ama-event azowenziwa abanye abaculayo yabo. Abaculayo njengathi abasafisa ukukhuphuka nabo yabo. Mina mfethu bengibone ngathi khona la abake basivalele khona yabo. Bake basivalele mfethu uzobona cha yabo lona ke ubenza show ukuthi angeni yabo. Bengafuni bayeze into yami abantu. Umuntu mfethu akuvalele ngayo yonke indlela uzobona ukuthi manje ngiphelelwa amaqhinga ke manje yabo. Ngiphelelwa amaqhinga ke manje but mfethu ezinye zezinto lezo isikhulisile mfethu yabo. Isikhulisile siyakwazi ukuthi manje into siyibone elithi yabo la event mhlambe elapha ya kanje izodlalwa ngathi nje beseshe sigwema yabo. Ngoba isikhathi bekuba ukuthi sigcina simosha imali simoshela mahhala mhlambe sihambe sigibele selapho fika lapha kuthi hayi ngeke mfethu ngenikwazi ukuperforma kanje futhi mabechaza bakaze bachaze into eqondile ukuthi okay uzoyibona nawe cha hayi kezwakala
banigwejisela bonke baloke bethi yabo kodwa ke mfethu ngoba manje bese decide ukuthi okay siyeke yabo siyeke ngoba manje ngeke mfethu ngikulwise nge-event yakho ngithi performa ngenkani kanjani ngeke kusho uma ngifuna ukuvalela ngiyakuvalela mina mntaba phethu uyangithatha uyangibeka yini ongayishintsha kimi makuthi uyaphumelela ngasekhaya yeah mfethu ngasekhaya engakusho indawo engihlala kuyona eNtshanga isikhathi esiningi mfethu ijwayele ukuduma kambi ya okunye ngicela ungakusho but ijwayele ukuduma kambi nje mfethu so mina isifiso sami ukuthi ngishintshe labo bantu laba benza izinto ezimbi yabo ngibashintshe babone ngalendlela ukuthi cha mfethu ikhona enye indlela engenza ngayo ngaphandle kwale ngenzayo yabo ya ngiyafisa ke nezingane lezi ezincane esakhula zikwazi ukuthi zikhule zathi okay mawenza lokhu nalokhu okupho wrong phansi kwalokho ku2 yabo ukwazi ukuhlukanisa uthi okay ku wrong lokho uthi ngakwenzi yabo othi ngigcile kulokhu engibona ukuthi right ya mfethu isifiso sami isona leso nokushintsha nje indawo ngasekhaya uphamise igama lakhona ngiyajabula kakhulu mfethu uma ucabangela umphathi wangakini bafethu ngisathi shwi edolo mangibuya ke sokusahleli nayo lensizwa ngakho ke ngithi aqhum bathatha Angiphinde nginamukele babukele emakhansi ahleli noNkosethu Mkamdletshe Vanilla Chocolate Strawberry and Cream sela sekato makhotha ulimi bafethu nani niyazi kangaze ngahamba ngedwa before ngihlawule mgama wekusivaya sethu ngicane ekhasini lethu la kumsindo ku Facebook no like no share no commenta no subscribe khona umntwana nomazi one talent eli showcase mlethela semveze on silver screen 100% kanye nawe silikhethi iphele emasini bafethu nami ngisa kanye nayo mfethu guys sesiyangena ke manje futhi okubi sesizolivala uhlelo lwethu namhlanje mntaba before ngilivala uhlelo ngicela ababukele emakhaya ukuthi wena uma bekudinga befisa ukusebenza nawe ngoba kuzula uchawe yakhafula ngephimbo lakho bangakuthola kephi noma befuna ukuzingoma zakho bazoyithola phi okay engakusho ngiyathola la Facebook TikTok YouTube uSB Ntwanakashoni ya ne channel ku YouTube SB Ntwanakashoni ngicela abantu bangifollow khona ba like ba comment ba subscribe and usubscribe basiza ngokuthi bese bothola umbiko ukuthi mangifaka something kube khona into ezobatshela okay usephinde wafaka into yokuthi yabo ya so engakusho ukuthi na Instagram ngikhona mfethu SB Ntwanakashoni ya ilokho nje mfethu siphi number yakho mfethu inamba yami ethi 073 673 5587 073 673 557 alright manje umuntu SB mayefona ngebusiness purpose noma mhlambe nentombi nje ngafona nje ethi uyayichaza yakuthanda hayi ngicabanga ukuthi uma ukuthi umuntu oze ngebusiness yabo ngicela nje wenza izinto zakho sheshe iqonde yabo ngoba abanye abantu esesahlangana nabo kakhulukazi amathekeni yabo abefike mhlawumbe akubona uperforma kube ukuthi eze kuwena athi hayi ayithanda into yakho nani afuna inamba afuna ukusebenza nawe yabo yeah wanike inamba kube ukuthi mase sekufika lapha uzoqala ichaza ukuthi okay kusibani ngikhulume nawe nginenamba kanje ngento ukuthi yabo hayi ubone ukuthi okay hayi thola umuntu okuyena yeah mfethu sosipana nje kamnandi okay plan izinto kuze ekhambeni esikhathi yabo mhlambe sekusele mhlambe 4 days ukuthi mhlambe kiwe studio noma kube khona mhlambe into ezophuma mhlambe ibeats mhlawumbe lemgama yeah manje ke into emathena vela yenza vela je yonke lento le athi hayi ngeke mfethu content futhi ukutshela yona kanje yabo manje ke lo zinto bethi ngathini samajita ne yeah samajita so kubalekile ukuthi sikwazi ukuyigwema ezinye izinto ekanjalo yabo ngoba amanye amathekeni awezi ngale nto suyitshela ukuthi eze ngayo yabo so yeah mfethu but kubalekile ukuyigwema hayi ngiyakuzwa mina bafethu nani babona emakhaya ezwela SB Ntwanakashoni manifuna ukusebenza naye inamba uyishile mfethu na uTikTok uyatholakala mfethu SB Ntwanakashoni ngithi kavela konke khamba kanjalo SB Ntwanakashoni bafethu ke ningamhluphi manje imfonela ke bafethu asike isikhathi singafiki abazi kahle bathi every good things has come to an end mina ngolimi lami ngithi ongapheli kuyahlola Monday to Friday same time same place 4 p.m. to 5 p.m. ngithi babukeli nisala kahle emakhaya uyazi music video
wesandwa sami wethemba lami ngabulevuna puthando indlela dalo ngiphethe ngaya ngikwazi ukuyibamba maye ngikhumbula njalo ngithi wesandwa sami wethemba lami ngabulevuna puthando indlela dalo ngiphethe ngaya ngikwazi ukuyibamba maye ngikhumbula njalo ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine ngizudlala ngami nawe ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine uzubukisa ngami nawe ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine ngizudlala ngami nawe ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine uzubukisa ngami nawe ngithi wesandwa sami ngicela ungahlali ngami noma bekhuluma wena uhlala uhleli nami ngoba ithemba lami njalo njalo ngizobe nawe cela uthi ungangishima uthole indlela uhambe nami ngoba ngeke ngize ngikhone ukuphila ngaphandle kwakho when I love you kwami ngeke ngize ngikhodo ukhona leduze kwami lokungibambisana bengicela nje medali zingalinge ejini izinto makhona onenkinga sikulo flagcini imfihlo ngoba izona lezi edala kufihleka izinto ngikhala ngale mshade yafihleka ngena wesandwa sami wethemba lami ngabulevuna puthando indlela dalo ngiphethe ngaya ngikwazi ukuyibamba maye ngikhumbula njalo ngithi wesandwa sami wethemba lami ngabulevuna puthando indlela dalo ngiphethe ngaya ngikwazi ukuyibamba maye ngikhumbula njalo ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine ngizudlala ngami nawe ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine uzubukisa ngami nawe ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine ngizudlala ngami nawe ngithi wesandwa sami ngajike izinto gcine uzubukisa ngami nawe ngithi wesandwa sami ukwazi ungenzeni uthando ngakulolo ngapheli manginawa ingakeli mangimele uhamba ingavumi akusavumi kali ukuthi vele uhambe ungabusabuya kimi akusavumi kali ngathi ngahlezi nginawe laphi ngiyabhoreka emini tonight dalam cela ungivale dladla hlale sobabili laphi sibukana emehlweni tonight dalam cela ungivale dladla hlale sobabili dale sibukana wesandwa sami wethemba lami ngabulevuna puthando indlela dalo ngiphethe ngaya ngikwazi ukuyibamba maye ngikhumbula njalo ngithi wesandwa sami wethemba lami ngabulevuna puthando indlela dalo ngiphethe ngaya ngikwazi ukuyibamba maye ngikhumbula njalo ngithi wesandwa sami